Siyamtshela ukuthi nami ngiyakuthanda ngothando lwenkosi. Amen. Mhlawumbe usuke umnikeze nje ihug, bazalwane, egameni likaJesu. Uthi uyakuthanda uNkulunkulu, ayakuthanda amazulu. Oh, come on, bazalwane. Jesus. Oh, Umlulamisi. Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Luke chapter number 18. Ncwadi kaLuke chapter number 18, when we're reading from verse 1. Oh, Shadabasata. Eketosuna hadoshtabraseketa. Librasuka shadabasi atosomo shadabasa. Elikadusta braseketa mashanta labasaye nekedosukataya. Likatusikana mashanta labosaya. Master Jesus, we worship you. Gama lakho liphakeme. Can we read from verse number 1, bazalwane? Ngokusizwa inkosi sehle nayo nje until sesifika ku verse 8. Amen. Luke chapter number 1 to chapter number 18 from verse 1. One day Jesus told his disciples a story to show that they should always pray and never give up. Amen. There was a judge in a certain city, he said, who neither feared God nor cared about people. A widow of that city came to him repeatedly, saying, "Give me justice in this dispute with my enemy." The judge ignored her for a while, but finally he said to himself, "I don't fear God or care about people, but this woman is driving me crazy. I'm going to see that she gets justice because she is wearing me. She is wearing me out with her constant requests." Then the Lord said, "Learn a lesson from this unjust judge. Even he rendered a just decision. Even he rendered a just decision in the end. So don't you think God will surely give justice to his chosen people who cry out to him day and night? Will he keep putting them off? I tell you, he will grant justice to them quickly. But when the Son of Man returns, how many will he find on the earth who have faith?" Amen. Liyaphila izwi lakho, Nkosi, linamandla, lingamandla, liyisinkwa sethu sokuphila. Jehova, sicela ukuthi usifide ngalo namhlanje. Sisuthise, Jehova, umphefumulo wethu kulambele, umphefumulo wethu komele. Egameni elinamandla likaJesu Kristu inkosi manje kuze kube phakade ibandla lithi amen. Kafushane bazalwane, ngicela nje ningivumele sixoxe ngokubaluleka kokubekezela nokubaluleka kokuqhubeka endleleni, amen, ikakhulukazi when it comes to prayer, ukubaluleka ekuthenini ungagive up, ukuthandaza, ungapheli amandla when it comes to prayer, amen. Now umthandazo, bazalwane, it's a form of i-communication between umuntu noma umntwana kaNkuluNkulu noNkulunkulu, and masithandaza sikhuluma naye, sithandaza ngezinto eziningi ezihlukahlukene. Incwadi kaJames chapter 5 ithi ukhona yini okuhluphekayo phakathi kwenu? Liyasho ukuthi makathandaze. Ukhona ogulayo? Makabiza amalunga, the elders of the church, ukuthi eze ezomthandazela and anoint him ngeoil. Somebody shout amen. So bazalwane, umkhuleko ubalulekile, and umkhuleko uNkulunkulu uyenzile ukuthi kube indlela yokukhulumisana naye, i-communication phakathi komuntu noNkulunkulu, amen. And umkhuleko kahle hle uNkulunkulu udalele ukuthi uma sithandaza kuye, umthandazo awuphendule. How amen, bazalwane. However, kufanele ukuthi si-check ukuthi uma sithandaza, are we aligned with God's word, number 1? And number 2, bazalwane, kufanele ukuthi si-check the posture of our heart, ukuthi njengoba sithandaza inhliziyo yethu ikuphi, noma isesimene si right yini ukuthi ingakwazi ukuhambisa umkhuleko nokureceive ama answers from God, amen. And that is why iBhayibheli lithi, "Guard your heart with all diligence." Guard your heart, ngoba wonke ama issues empilo aphuma kuphi, bazalwane? Enhlizweni yomuntu, amen. And then uNkulunkulu aphinde futhi athi akathokozi ngomuntu o double minded, uyacela ngapha kodwa ngapha umqondo uyaphithizela, ingqondo imtshela lokhu, inhliziyo imtshela lokhu, inyama imtshela okunye. So masiya kuNkulunkulu, siya ngomthandazo, into ekufanele ukuthi yokuqala nje, bazalwane, kumele siyisebenzise ifaith, ukholwa. Amen. Yes, ukholwa. And uNkulunkulu asimkholelwa ezintweni ezincane kuphela, but simkholelwa nasezintweni kakhulu khulu khulu. Umthandazo, uNkulunkulu simkholelwa ezimeni ezibonakala zi impossible to change, situations la noma uyibheka ukuthi mara siyodlula nini la o siyodlula kanjani la. So umkhuleko, mawuya kuNkulunkulu, uya kuye ngokukholwa ukuthi only God can do this for me, or uNkulunkulu kuphela ongashintsha lesimo lesi, but kuthatha ukuthi ukholwe. Uku-useless, bazalwane, ukuthandaza yet inhliziyo yakho icabanga okunye, noma ibelieve okunye, ingqondo yakho ikholelwa okunye. And uNkulunkulu uthi akamfuni umuntu o double minded, amen, bazalwane. Athi that person cannot receive from him. Glory to Jesus. So uma ngabe sikhuleka, bazalwane, number 1, you check the posture of your heart. Usheka, bazalwane, even umoya wakho ukuthi are you in right standing with God? Amen. Even if usebuhlungwini obungakanani, make sure ukuthi every issue of your heart udila nayo before ungena emkhulekweni. In fact, uyayithandazela nenhliziyo yakho nomoya moya emkhulekweni, uyawuprepare, uyayiprepare inhliziyo ukuthi uNkulunkulu uthulisa kwasani yimi lo. I submit myself unto you, ngizothandaza kuwe. But ngifuna ukugcizelela, bazalwane, kakhulu ukuthi uNkulunkulu akasebenzi ngomuntu ongakholelwa kuyena. Amen. IBhayibheli lithi labo abazathandaza kuNkulunkulu must come to him bekholwa that he exists Amen. and that he is a rewarder. So kwabakhulekayo, uNkulunkulu unamandla to reward them. Amen. And God is able to answer our prayers. Hallelujah. But now there's a challenge, bazalwane. Kunama prayers that are not being answered because sikhulekile but sathandaza amiss. Njengomuntu oshaya umoya, like ushaya umoya but uthi uyathandaza and you are expecting answers from the Lord. Akwenzeki, bazalwane, esikhathini esiningi. And then number 2, enye imikhuleko engajwayelekanga ukuthi iphenduleke inkolo noma uNkulunkulu ayiphendule. Make iphendula, ngiyacabanga ukuthi usuke efuna ukusifundisa isifundo. Imikhuleko esiyithandaza ngenhloso engekho right. Like there are people that will pray for, "Baba, siphe i-auditorium khona uzolaya abantu." So lo mthandazo nje, bazalwane, usaqala nje u-wrong. Amen. So i-motive behind your prayer fanele ukuthi ibe pure, bazalwane, ibe aligned with the word of God. Ingabi umthandazo wakho, angabe umthandazo of trying to prove a point to somebody or to abantu or even to your family. "Ngenzele, Nkosi, bazokubona kahle. Ngenzele so that ngizobadlula endleleni ngibathele ngamanzi esifridge." Check, bazalwane, the motive of your prayers. Amen. "Ngiphe le ndoda or ngiphe lo nkosikazi ukuze ubaby daddy azohlabeka." Wrong prayer motive. Mhlawumbe umthandazo uright, but imotive yomkhuleko wakho i-wrong. Wena yonke into oyikhulekelayo, it's trying to prove a point to somebody. Yonke into oyithandazelayo, ufuna ukulaya abantu. Yonke into oyithandazelayo, umkhuleko wakhona uyawuza unane pride. But umkhuleko kumele uphume, bazalwane, from enhlizweni epure, eclean. That is why, bazalwane, Psalms chapter 55, is it 50, 51, 51, right? 51, amen. Verse number 10. Is it 51 or 55, bazalwane? Nithini, bazalwane? 51 10. Okay, amen. This is a prayer ka David. Uthi, "Create in me a pure heart and purify me so that I may worship you." So kunzima, bazalwane, ukuthandaza igaga negaga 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 zabantu nenkinga nokungaxoleli nokungafuni kuningi enhlizweni, and then we expect ama results are right. Lento ifana nezwi elithemaliwa lawela phakathi, lawela mhlambe phezu kwedwala, zafika inyoni zadla. Bengizoba yini kodwa ngaphandle kababa uNdlovu chef emhlabeni konke? Amen. Mhlambe enye imbewu, iBhayibheli lithi enye imbewu yawela phakathi kwameva. So makumele ukuthi ikhule, kunzima ukuthi ikhulele la phakathi kwameva. Amen, bazalwane. So kanjalo nomkhuleko ophuma from endaweni engekho right awuvamanga ukuproduce ama results. So you will pray year after year, year after year for one thing, bazalwane, and things do not change. Abanye thina siyathandaza, but you are not being led by the Spirit. Amen. Yo. You are just praying. We are just siyathandaza just nje for the sake of praying, for the sake yomsindo, for the sake yokuqhuba isikhathi. Ukuthi bathe umpostoli uthe for 30 minutes sikwi prayer for 30 minutes, but if you check, bazalwane, we are not being led by the Spirit. Amen. No. Praying amiss. Our prayers, bazalwane, mele abe influenced by the word and the Spirit of God. And once uqala uguqa phansi, let me teach you, bazalwane, indlela yokuthandaza, especially mangabe sivuka sithandaza ebusuku. Awuvele uvuke nje ngo-3 bese uthi, "I cast every demon in, I bind, I bind, I bind, I bind," sesizovuka, sesizohamba. No, that is not the way, bazalwane, yokuthandaza. IBhayibheli lithi as we approach the throne of mercy, si approach it with confidence, knowing that. Manje how do we pray unto him? Siqala ngokumphakamisa, simbeke endaweni yakhe. Siqala ngokumbonga, simdumise. Siqala ngokumkhonza, simphakamise, sithi ungcwele, simbona ngonjengawo. Awuvele usukeleke nje ngo-2 ekuseni uthi wonke amadimoni nabo bonke abathakathi nazo zonke izangoma ngiyanibhinda. UNkulunkulu uthi, "Ngiyehla ngihlale endumisweni yabangcwele bami." So you prepare for i-prayer, not just pray. Baba, ngiyabonga. Moya Ngcwele, ngiyabonga, ngibonga ukuthi ungivusile. And then enye problem ekumele silungise, uMoya Ngcwele akayona i-object. Amen. Yeah. No. I thank you, Holy Spirit. Sensitive. No. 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 You, yazi bazalwane, you build this relationship with him qala, i-intimacy between wena noMoya Engcwele. Why, bazalwane? Lithi iBhayibheli, uJesu mehamba ujoba, "Ngihamba khona ozendaweni yami," okusho ukuthi kufanele sibe nobudlelwane nalo advocate esingamboni, kodwa we know ukuthi he is our helper, he is our counselor, uyasiguidayo, he is our comforter. Then bazalwane, oh makashota, uyaromanticize abantu, bazalwane, noMoya Engcwele qala. Thank you, Holy Spirit. I was reading something No. Kunendoda nje, a giant, engihlezi manje ngilandela yena. I'm reading umlando wakhe. He's from China. Oh bazalwane, wow, what a man of God. Now I have learned that uthi yena bethi mangabe khuleka, meqala nje ukuthandaza, uMoya Ngcwele memfundisa ukuthandaza, athi yakho ubudlelwane nomoya. UNkulunkulu memfundisa ukuthandaza, athi yakho ubudlelwane noMoya Engcwele. Athi, "I started that day ngithandaza ukuthi njalo mangizokhuleka ngimtshele ukuthi ubaluleke kangakanani empilweni yami, and izinto eziningi I cannot do lezo zinto without him." Remember, lithi iBhayibheli, those who worship him must worship him in spirit and in truth. So la masifika kuNkulunkulu, yonke into yethu bakamoya. Amen. So ukuze ukwazi ukuconnecta nomoya, kufanele nawe ube nawo lo moya No. kaNkulunkulu kuwe. And then uyaqala bese soyamtshela moya. Uthi yena bekambiza ngokuthi, "You are my senior pastor. I love you, Holy Spirit." Uthi life yakhe yomthandazo uyashintsha there and there. There's so many things, bazalwane. I'm just ngikulethela nje just nje i-hint, into encanyana nje ekhombisa ukubaluleka kaMoya Engcwele. So uMoya Engcwele akayona into. Uzobazalwane bebekhuluma bethi yathi into kimi. No. That's the whole umuntu. uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu Moya Oyingcwele. Amen. Usemthathwini kaNkulunkulu. UMoya Oyingcwele uzosiza. So sometimes you don't even know what to pray for, you don't even know how to pray, kodwa yena bese seyakusiza, umuzwe ebubula ngaphakathi kwakho. Then after 10 15 minutes uguqile lapha phansi, uzwe kunento ekhuphukayo, uzwe sekunamagama aphumayo, but wongakwazi ukukhuleka. So bazalwane, check how you pray. Amen. engage kwi prayer and fasting, bazalwane, we are not praying ukuthi Jehova, manje like kusuke kushintshwa mina. Yo. Ngoba kunezinto ezisuke zingasakwazi ukwenzeka uma ngabe njalo siza kuye sisuthi. So manje umoya iwolo lwayo. God, inyama ithobile, inyama iphansi, inyama ithulile, and then umoya, ngoba kunama gate ongeke uzikwazi ukuphuma kuwo, avaliwe, ongeke ukwazi ukuphuma kuwo physically, but indawo ongakwazi ukuthi ukhuphukele kuzona ngokamoya. You ascend in the spiritual realm, bazalwane, ngomthandazo. Amen. Now there's another danger esiyenzayo njengebandla, myself included. Masizothandaza, we just pray, pray, sithandazela ukuthi yo, kumele ngiyolala ngimsebenzini. Sometimes awuyi nasemsebenzini, bazalwane, but because siprogramile lento ukuthi kumele vele ngivuke ngithandaze, you just pray and not allow the Spirit to speak. Amen. Yo. Esikhathini esiningi uMoya oNgcwele ukhuluma mesikhuleka. Amen. Ey'khathini zethu, lesikhathi esisikhethile sokuthandaza, bazalwane, yila ekhuluma khona, yila downloada khona izinto zakhe, yila letha khona ama-solutions, yila letha khona ama-answers, yila kunikeza khona ama-strategies okuthi udila kanjani nalento phakathi kwayo in prayer. In time of prayer, Amen. He gives us direction. So masiya kuNkulunkulu sithandaza, we are not just praying, but we are ministering unto Him. And then we give Him a chance to speak. I need to take communication. How can you speak alone and not give the other person a chance to answer or to respond? Uyakhuleka, ukhuleka, ukhuleka, bese kuba khona isikhathi uthi makabongwe. After 15 minutes, makabongwe. Hallelujah. The time lokumdumisa, kunezinto ayilethayo, kuneminyango ibona ivuleka, kunamaketa ngowabona eqhaqheka. Now isikhathi sakhe sokuthi aresponde to what you have been saying. You don't just speak, speak, speak 30 minutes and you're not giving God a chance to say something. Do you know ukuthi imithandazo eminingi iphendulwa ngaleso sikhathi? And then you go back again, bazalwane, nakusasa you pray for the same thing, kanti kube uye wamnika nechance yokuthi ube, bazalwane, hayi man, not lo mkhuleko wokujahela ukuphuma, singenela ukuphuma. Ngiyazazi ngithandaza nje 15 minutes, omunye usemqamelweni. Thank you, Jesus. Oh Baba, siyacela, sizoya nasemsebenzini, bathwale, bathwale, bathwale. I need to learn. Angikufuni kabi, just angikufuni kabi. Uyangidina, uyangidina, uyangidina. Ziye ngokuthoma. Ngapha uyathandaza, ngapha zikuhlasela izinto zasebusuku. Uzowa, uzowa. Masingene emkhulekweni, kufanele sibe sober minded. Uya endaweni yakho kwi-altar, bazalwane, usober ukuthi manje ngiyohlangana nenkosi yami. Khona into engayifundiswa umama Juanita Bynum, I think 10 or 15 years ago, athi iprayer yakhe yango-5, phela wale America, bazalwane, ngesiye ngaye kakhulu, so kushuthi ubusuku bonke ulele and then vuka ngo-5. Angithi namadimoni nama-territory awafani ma-country. Nisho ukuthi ningalunga, bazalwane, nina eNigeria akudlalwa lapho, akudlalwa lapho. Cannot stand ama-altar aseZimbabwe. Those people can pray, those people can minister to God. Thank you, Baba. Nawe Fumbi, bengingaba yini, Nkosi yami, ngaphandle ungazi uqhubeke. Amen. What you do on the right hand side, kumele uyenze nangapha. Amen. So. Uthi njalo mevuka, yena uvuka ngo5 ke kwanitha, at before I approach the throne, ngiqala ngokuyogeza ngo5. Akasebenza ke bazalwane, uyasebenza, uthisha, uyinesi, udokotela, uyini, so asingayi ngayi, but I'm trying to show you ukuthi abanye abantu bayithatha serious kangakanani indaba yokuhlangana no King of Kings. So umkhuleko, bazalwane, ilapho sixoxa khona, sixoxa amafinyela ahlangane nezinyembezi. Kwelinye ilanga sixoxe sihleka kumnandi, sirole, singaroliswa yinkinga, but siroliswe injabulo yokuba sebukhoneni bakhe. Ngelila ukuthi uyavuka, uyakhuleka, kungathandazeki, uthi uyakhuleka, kuthi nje dumisa. You shine like a bright morning star, Jesus, what a wonder you are. 30 minutes edlule, 45 minutes ulokusho ingoma eyodwa. You shine, you shine, you shine like a bright morning star, Jesus, Jesus, what a wonder. An hour passes, ulokusho ingoma eyodwa. Sometimes the very same song uvuke ngayo ulele, but you've been worshiping the Lord ngale ngoma. Mawuvuka, we stop, you continue la ugcine khona. Somebody shout amen. Na uJesu ukhuluma na indaba. UNkulunkulu, bazalwane, nihlakaniphile, umdala weyinsuku. Angeke afike athi yenzani into mayiqeda imhlule. There's no way. Utshela abafundi bakhe, ubale benzela iparable la ukuthi there was a widow owayekhala, ehluphekile, efuna lento ayifunayo kule nkosi. Nayo iBhayibheli mali describe le ndoda, lithi bekumuntu onenhliziyo embi. Two, ubengamsabi uNkulunkulu. But uJesu uthi this woman kept on going on, eyocela, enesicelo. Bazalwane, sifundani la? Awumi ungakaphenduleki, awugive up ungakaphenduleki, awumyekela uNkulunkulu ungakakutholi lokho okucelile kuyena. Uyaya kancane kancane ukumvakashela. Babungakhohlwa, bengicelile ngoJanuwari ukuthi ngicela ukuthi ukhulule imali zala ekhaya. Babungakhohlwa, awugive up ungakezwa impendulo evela kuNkulunkulu. Asilahli ithawula, siliphonse ithawula ngoba singaphendulwa. Asithi ngoba ngiphendulwanga bese sibona ukuthi uNkulunkulu akasebenzi. Webazalwane, uyasebenza. Ikhona imithandazo ezophendula instantly, kunemithandazo ezophendula after 2 hour, 2 months, kunemkhuleko ephendula after a week, but kunemkhuleko, bazalwane, estretchayo, ethi ukuthi nawe ustretche kwi-faith but not give up. Haleluya. Usisi wabephethe intercession la ukhulume ngabomamana, wakhuluma ngobomamsara. They stood the test of time, babekezela emthandazweni. Bazalwane, asiyekeli ngoba sihlaselwa, asiyekeli ukukhuleka ngoba izinto engahambi kahle, asikuyekela ukuthandaza ngoba sizwa ukuthi ama feelings namhlanje awavumi. A asikhulekiswa ama feelings, bazalwane. Sikhuleka kuye ngoba kufanele sikhuleke kuyena, uNkulunkulu after all. And kahle hle, it is not God odinga umkhuleko, it's you, because it is you again who benefit from this prayer. Amen. It is your family, your church, umsebenzi wakho, your finances ezobenefita after you uqeda kuthandaza, not uNkulunkulu. So abanye sitreat uNkulunkulu ngathi vele udesperate for our prayers. Ukuthandaza usiza wena, ukuthandaza ukhulisa wena, ukuthandaza kuqinisa wena. Ngiyathandaza uNkulunkulu asize ukuthi sonke sibe baptized ngokamoya engcwele, ngoba lithi iBhayibheli uma ngabe siqala sithanda. Masithandaza, masiqala sikhuleka with understanding, then ngokamoya siziqinisa thina, siqinisa umuntu ongaphakathi kuthina kamoya. Haleluya. Kulaba sebebhabhatisiwe ngokamoya engcwele. Ashaka basika. Can I give you a secret? Yama tongues. Tongues akusizinto zokuqhoma. Akusi language. Yoku show off. Ukuthi I can do it now. And tongues, bazalwane, akusi language oyikopayo. Awulaleli mamjoke next door bese re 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 re. You wait for your time. Amen. Oh, yes, Lord. You wait for your time. Kodwa ukuthola emthandazweni. Ama-tongues wathola emthandazweni. Emthandazweni. Kuphi, bazalwane? Abanye bazoba baptized belele, avuke nje sethi rika boshete mahata, akhuluma ngelanguage yengelosi, ngelanguage yasezulwini engaqondwa abantu. Let me teach you ngama tongues. This is the language, thank you, sir. This is the language yasekhaya ezulwini. Amen. And I'm learning phezu kwalo lwazi oluncane benginalo. Remember, bazalwane, ukuba umfundisi akusho ukuthi wazi yonke into. uNkulunkulu, okay, God chooses the foolish. So ukuthi umfundisi akusho fanele ube clever. uNkulunkulu can choose, njengoba choose Moses engakwazi ukukhuluma, but bese seba khona bo Caleb abazi indaba zabo lapha. Kodwa uNkulunkulu athi umunwe wami ukhombe. So ukuba umfundisi akusho ukuthi ngazi yonke into and nginama answers wayo yonke into. Whenever you pray, bazalwane, in tongues, in the spirit, udila nezinto eziningi obukade ungeke ukwazi ukudila nazo when praying in understanding. Amen. Esikhathini esiningi masikhuleka ngeunderstanding kuba khona i-disturbance eningi. Niyangivumela, bazalwane? Uthi baba, egameni likaJesu, bese sekathi uthatha iy'cathulo zomntwana, ukhohlwa ukuzibheka entambama makebuya, ungakhohlwa ukuthi kwakusithola amasokisi abhobokile, uthi uvele udisturbeke kakhulu. But uma uqala u-ascenda, ungena kwelikamoya, udila nezinto even abathakathi they know ukuthi mangabe sefike kulana nawe ngokwakho uyashintsha isimo sakho, isiqu sakho siyashintsha, you become omunye umuntu, awusabe umuntu nje ojwayelekile lo qale umthandazo. Kukhona izinto eziningi ezishiftayo in the spiritual realm oqala ungena kwelikamoya. Ningakuthatheli phansi ukukhuleka ngezilimi, whether uyi-one, whether use-bathroom, etoilet, emsebenzini, uyadrive, rikhatatabasikata shadabakhathosukhethabayanda. Kunezinto ey'dedisayo, kunezinto ey'qhaqhayo, kunamafindo waqhaqhayo, kuney'bopho ey'qhaqhayo egameni likaJesu. Never ever. Angikho lapho namhlanje, so ngiyadlula nje, bazalwane. Ngelinye ilanga sizofunda ngama-tongues, but uJesu uthi this woman waqhubeka eyazi le ndoda ukuthi inenhliziyo embi, ayisabi muntu, inenhliziyo elikhuni, ayinandaba nomuntu, ayisabi noNkulunkulu, wayelokhu eyile nje. So uJesu uthi nani ningaphezi noma ningayeki ukuthandaza. Uthi bhekani, uma ngabe indoda efana nale engasabi noNkulunkulu, enenhliziyo embi, ikwazile ukuthi ekugcineni imnikeze lo wesifazane lokho akufunayo, kangakanani ngobaba wenu uNkulunkulu is ever ready to answer our prayers. But asicheckeni, bazalwane, ukuthi le mkhuleko esiyenzayo yethu iphuma siyakhele phezu kwayo. And ubani ongakwazi ukusifundisa, bazalwane? Listen to this. Abafundi bakaJesu babefika kuJesu, bafike bathi. Rabbi, abafundi bakaJohane bayakwazi ukuthandaza. Teach us how to pray. Do you know, bazalwane, ukuthi lokuthi uthi uyathandaza ngelinye ilanga usathi ujabulile, "Baba, siyathandaza egameni likaJesu, ngiyala yonke imimoya ekhona la endlini," ini. UJehova nje avele ehlisa izwe ndoda, athi, "Inkinga enawo." But repent. Hayi, shikhatha basathi, "Repent." Ntobeko. Hawu, Moya Ngcwele, ngiyarepenta, sengenzeni manje? Then bese seyakubonisa ukuthi unjani. Emkhulekweni, bazalwane, kufana nasesipilini. Umkhuleko uyoreveala wena njengezwi lakhe. Umkhuleko uyoreveala your heart. Kwesinye isikhathi uthetha athi, "Mara khona la kumosheke khona, la kumosheke khona," and then you go back and say, "Oh, okay, Moya Ngcwele." Awuqinisi inhliziyo, awuqinisi ikhanda, uyathoba, ngoba vele sikhulekela ukuthi sikwazi ukusizakala, sikwi workshop. Bese soyaya, "Baba, ngiyaxolisa, I surrender, forgive me, bengazi, bengitshela ukuthi ngisahamba kahle, bengitshela ukuthi," athi awukhuluma kahle noSiphesihle. You are not supposed to tell him ukuthi uyamondla. Sengikhuluma nabantu ke, bazalwane, likhona bandla. Athi bengamelanga ngimtshele ukuthi umondla kangakanani. He is your child, therefore he is your responsibility. Aza kuhlalise phansi athi, "Angikaze ngakubalela nangelilodwa ilanga ukuthi wena mawenza ama mistake ngitshela ukuthi yimi engondlayo." But njalo uNkulunkulu makeqhamuka, uqhamuka ngomusa, uqhamuka ngecomfort, uqhamuka ngothando. So uNkulunkulu will even rebuke you in prayer, and okwakho it's just to listen, bese soyathoba, wenze lokho akushoyo. I promise you, bazalwane, umthandazo akuyona into enzima. Ukuba nobudlelwane ne-altar lakho akuyona into enzima. You just need to take a decision yokuthi ngizothandaza, ngizothandaza. Naye enye into abazalwane kumele bayazi: it takes only 21 days for ingqondo yomuntu ukuthi ibambe iroutine. Ayithathi isikhathi eside, so kufuna ukuthi wena ube persistent. Day number 1, angithi udecide ukuthi mina njalo, Baba, ngiyanquma vele kudala ngihlulanga. Bazalwane, asibeni honest, abavuka ebusuku, but ebusuku bathandaza asentathakusa, very few. Thank you, G. 1 2 3 4, siyabonga, yehlisani. Thank you for your obedience. Uqala kancane, angithi uqale nge-decision, "Baba, sengiyafuna ukuvuka manje nami ngifuna," because kunezinto, bazalwane, angithi last week sikhulume ngokuthi khona izinto ey'fike itshalwe ebusuku silele. Yes, zikhona and ziningi. Sale ndisonenhliziyo embi, uzibuza ukuthi sengiqale nini ukuba likhuni inhliziyo, sengiqale nini ukuba ilento entengentenge, sengiqale nini ukucasuka ngespeed, sengiqale nini ungafundiswi kutshaliwe, and then waba ignorant. Let me help you. You make a decision yokuthi ufuna ukunqoba. Ukunqoba kwethu kusemthandazweni. "Baba, ngiyacela ukusukela namhlanje 2 o'clock ngiyavuka, ngiyathandaza." Day number 1 kuzoba nzima, ngiyazi. Day 2 kuzoba nzima. Day 3 usathana ukhathele the past 2 days. Nawuzo.